Sanibonani emakhaya. Lo okhulumayo udokotela Lucifer. Bafowethu, ngizocela nje uxoxa naye indaba encane. Wonke umuntu emhlabeni unesimo adlule kusona. Unomlando adlule kuwona. Kodwa akusho ukuthi kuloyo mlando noma kuleso simo adlule kusona sekufanele ukuthi simehlulele. Umuntu akehlulelwa ngesimo adlule kusona. Ngoba uyothi ufika wena empilweni yakhe mhlawumbe ufice kuleso simo leso bese uyamehlulela kanti awumazi ukuthi ekujuleni komdali wakhe ube ubani noma ubani. Bafethu, isimo umuntu abhekene naso asisho ukuthi ulo muntu usuke ebhekene naso ngaleso sikhathi. Angazi bafethu, angisho ukuthi ngithini, kodwa ke ngicela ukuthi umuntu ngamunye ekhaya ayibuze ukuthi yena ubani. Ungakabheki omunye umuntu oseduze kwakho noma osekudeni kwakho noma ungaphesheya komgwaqo noma okwelinye izwe. Awuyibuze uwedwa. Umuntu ongalithanda iqiniso ngiyamzonda ngoba ekugcineni kosuku ibona labantu abathatha intambo bayikhunge, ibona labantu abanesibindi sokuthi bathathe impilo yomunye umuntu ngobunolaka, unenzondo, inhlupheko yakhe, ukusokola kwakhe akulona iphutha lakhe elomunye umuntu. Kulungile, angizukwanda kakhulu ngenxa yokuthi ngumuntu osebenza ngabantu, kodwa kufanele ukuthi nami kwesinye isikhathi makunento engithintayo abantu abadala bethi angixoxe, ngikhulume izwe liyazi, ngoba nami ngumuntu ngisemhlabeni ngibhekene naso isimo esifana naleso noma ngibhekana nazo mihla namalanga. Mehluleke futhi ukumtshena omunye umuntu ngoba kufanele ngivinjwa umsebenzi wami. Mina ngincamela ukulahlekelwa ngonakelelwe lokho kusondelene nenhliziyo yami ngenxa yokuthi kufanele ngihloniphe umsebenzi wenu, umsebenzi wabantu. Ngiyathokoza, ngiyajabula ngothando enenginikeza lona. Ngiyathokoza. Ngicela nje ukukudlulisa nakho. Angisabi futhi angixolisi ngalokho engikushoyo. Uma kukhona othintekayo noma uphatheka kabi ngalokho engikushoyo, ngicela ehlele ngenzansi angixolele, kodwa seng'shilo. Angisabi futhi angixolisi. Ngiyabonga. Ngicela ukuthi ningakhohlwa ukusubscribe kwi-channel yami udokotela Lucifer, Anele Mthembu Lucifer ku-YouTube. Nisubscribe, ningilalele, ningilandele. Mawukuthi ngiyavilapha ukuthi ngileke ngiposta, ningapheli amandla ingenxa yomsebenzi nami ngisuke kunabantu engibhizi ngabo. Akunamuntu mina ongishuthayo noma engisebenza nongishuthayo. Ngiyinyanga, ngiyasebenza. Siyathokoza.